angithatha ithuba lokubingelela qala ngibingelele utata nomama lapha emuva nabo bonke abantwana bakaNkulunkulu abadala nabancane abakhona la bese ngokukhethekile ngibingelele osingabo abasha uNkulunkulu asiphe bona egameni lenkosi uJesu amen. Siyambonga uNkulunkulu ukuthola le platform njengale lapho uNkulunkulu ezokhuluma khona ngokukhethekile nabantu abasha ababaleka kakhulu esizweni sokukholwa nasezweni nje uNkulunkulu asiphe lona eSouth Africa noma naphi lapho usuka khona ngoba abasha bayikusasa lezwe bayikusasa lebandla futhi kepha futhi ezweni noma beyikusasa lezwe uma benganayo uNkulunkulu bengeke kusize kangaka ngoba masibheka nje manje ukuthi izwe lakithi linjani imbangela enkulu ukuthi ingoba banayo uNkulunkulu manje ke siyajabula ukuthi uNkulunkulu sibe nababasha noma bengabaningi kangako kepha laba abancane esinabo bangawenza umehluko kwabakuzuzile ekufundeni bela kwi-local church yaseSakumndeni. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi ke abasha bahlanganile babheka ukuthi ke ikuphi lenyanga yabo esingakhuluma ngakho okuzosiza impilo zabo baqhamuke lencwadi esuka lapha kuJoel uchapter 2 uverse 12 no13 isiqubulo esakhona esithi asibuyele enkosini okuyisiqubulo esihle leso ukuthi masibuyele enkosini ngoba ukuphila kufumaneka kuphi kuye inkosi singachithanga isikhathi sizofunda khona lapha kuJoel chapter 2 verse 13 and 14 labe later sizoya kuMahubo chapter 1 bese sizoyibona later le okamanje sizofunda uJoel chapter 2 u12 no13 osofikile uzongifundela khona lo ndawo leyo. Ophethe iBhayibheli lesizulu uzongifundela kulo ndawo. Joel ngiyazi akusincwadi ejwayelekile. 12 no 13 chapter 2. Joel chapter 2 11 to 12 and 13. Kepha manje usho uJehova, phendukelani kimi ngenhliziyo yenu yonke, nangokuzila ukudla, nangokukhala, nangokulila, niklebule inhliziyo yenu, hayi izingubo zenu, niphendukele kuJehova uNkulunkulu wenu, ngokuba yena unomusa, unobunene, wephuza ukuthukuthela, unesizi esikhulu, uhawukela nomubi. Cela sibongele mina ifunda kwethu. Ulikulambela sizabona njengamanje baba sibonga izwi esitholile Nkosi sisazolalela esizokunikwa namhlanje Nkosi siyacela ukuthi ukhulume nomunye each and every single one of us la ukuthi how can we return to you whatever word you have through Ubamathenjwa Lord speak to us individually through him and through your Holy Spirit in Jesus name amen. Amen. Siyabonga usifundela izwi ukubile emuva kancane nami yakhumbula
sasomuntu omusha ngasinto nami sengithe ukukhula sengila kuma early 20s, so kepha ngalifumana nami ithuba lokuthi ngibe phakathi kwabantu abasha nokuthola ithuba lokuthi hayi awubabheka abantu abaphathi bomholi wabo, ngalithola lelo thuba lelo. Bazalwane, ukuba ingxenye yomuntu omusha afundiswe futhi ngesigaba sokuba umuntu omusha ikhona ama-benefit akhona bazalwane. Namanje ngila ngomusa kaNkulunkulu nomusa ukuthi okunye kwakho yikho phela lokho ukuthi ngibe ingxenye yomuntu omusha ukuze uzoqina lo ndawo sokuyona ngoba kukhona ukudla okudingwa umuntu omusha ukuze azokwazi ukuphila as umuntu omusha azafika esigabeni lapho naye esekhuleba emdala ngoba yini izwi laNkulunkulu ilona elidingayo ukuthi lidlale indima kulo ndawo leyo. Abantu abasha babone ukuthi le ndawo iyona enye yazo, siyona kuphela kepha enye yazo ebalekile ukuthi abantu abasha bekhumbuzeke ukuthi bamele ukuthi babe senkosini. uJoel ubhala lencwadi ke le wayibhala kungekuhle esizweni, isizwe sasihlaselwe bakubiza ngani le intethe lezi isikhonyane. Isikhonyane ke ngiyazi nabancane abasazi kwa intethe ezayifike ngenqwaba zibe ningi kakhulu lazafika uphongolo nami nje ngiyasazi ngangayibona mase ifikile utshani buphela manje nezihlahla ziphela nje within isikhathi esincane kuphele kube nje, so singacabanga ukuthi ke njengemfuyo imfuyo izophila kanjani uma sekufikile izilwane zaqeda isikhonyane nokutshalileyo kuyadla konke singasali lutho. So nala esizweni sakwaJuda kwakunesikhathi esimbi esinjengaleso esasenzekile. Izwe njengoba sazi ukuthi isizwe sakwa-Israyeli besidepende kakhulu kwi-agriculture. So awucabange ke sekwenzeka umonakalo njengalo ukuthi kwenzakalani esizweni, ngoba khona okuningi ukudideka, ngoba khona okuningi umbuzo eyiba khona. Manje uyabona uma uqala lapha ku-chapter 1 uNkulunkulu uyabona ukuthi inhloso enkulu kwakungakhona uzolimaza isizwe. Yes, kodwa vele kwakuyi-judgment le, kwakuyi-punishment le, kodwa yayinenhloso enkulu ukuthi ayilethe. Kwakungekhona uzolimaza isizwe kepha uzosivusa isizwe ukuthi singakhabi nje kuphela kepha sikhale bese sibheka kuyena. Mawufunda khona yabona ukuthi wayikhuluma nawo lokho uhlobo lomuntu olukhona, because uqala even nabantu ababizwa kuthiwa izidakwa, abantu abaphuzayo. Uyabona ukuthi abantu bokuqala lapho uNkulunkulu akhuluma ngabo bokuthi umuntu oyisidakwa noma ophuza kakhulu ngikhonda mangathi kwenzakalani ezweni. Mhlawumbe bona ikhasiningi abokugcina abangabona ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe nje ufike uyidakelwe ngisho ekhaya kwenzeka isimo esimbi, angafika lala nje azebona ekuseni ukuthi hawu kanti kwenzeka umonakalo omkhulu kangaka. Kepha la buka ngathi labokuqala abethukayo ukuthi kunomonakalo owenzekile. If le intethe lezi seyifikile zadla zidla ngisho nezihlahla lezi ekhiqiza zona ama-grapes lawa aphuma khona benza ngabo iwayini. So kwabona bazosafara ngalokho ukuthi even isihlahla okuphuma khona nokudla kwethu asisekho. uNkulunkulu ngathi uzoshumayela not only kubantu abasopa, even nakulabo babona ngathi abekho sopa, abantu abathiwa baphuza kuze kweqe. Uzobavusa ukuthi amehlo abo awavusa amehlo bebheka uNkulunkulu, ngoba even naleyo into abayithandayo ayisekho kwayona. Aphinde futhi athinte abantu lapha before that kwaPriest uyabona ukuthi lezilwane lezi zidla ngisho
khona isihlahla kuthiwa umkhiwane noma ngithi fig tree. So nakho kuyavela ukuthi isihlahla sasibaluleke kakhulu kwa-Israyeli leso sasenza umnotho wezwe usimame ngoba yayingxenye yokuthi umnotho usimame. So uyabona ukuthi uma lezi zifike zidla utshani zidla nezihlahla zidla nezitshalo njengalezi ezibalulekile esizweni, izwe liyalimala ngalo mzuzu loyo. So kwakhona ukudida okukhulu futhi siyabona ukuthi nabapristi abasethempelini nabo ukukhonza kwabo ngekusaba kuhle ngoba siyazi ukuthi bona babethembele esivunweni esitholakala esizweni bese isizwe siletha ingxenye njengomyalo kaNkulunkulu ayekade ushilo lapha ku-Exodus 29 usingafunda verse 27-28 ukuthi bona babethembele ekudleni okuzolethwa ethempelini futhi nenye ingxenye yokudla babekuletha njengendlela yokukhonza uNkulunkulu. So zonke lezo nkonzo lezo zizonqamuka uma izwe libhekene nesimo esinjengalesi ababhekene naso. Even nama-farmers nalabo ababekhulisa imvini nabo futhi siyathola ukuthi bashayeka kakhulu ikakhulukazi bona uma kuvele ukuthi ama-farmers kasiningi othothi ababona umnikazi womhlaba bona okusuka umhlaba bewubolekile ukuboleka kusho uzokhokha ingxenye yemali ukurenta. So siyabona ukuthi nabo bayalimala ngoba manje abasakwazi ukuthi bedayise lokhu okuzoba isivuno futhi ngeke sakwazi ukukhokhela nalo ababoleka kuyena. Ena okuvelayo ukuthi vele bona kwakungebona abantu ngokwesimo somnotho abantu ongathi kwakungabantu abasimeme ngesimo somnotho ngabantu abahluphekayo. So singacabanga ukuthi uma seliphinde ebhekana nesimo esinjengalesi kwezakalani. Sekunjalo kukhona ukudideka kukhona phela kwamathemba kepha uJoel uqhamuka namazwi agcwele ithemba ukuthi noma kunjalo ngicela ungiphindela ku verse 13 Nitapule izinhliziyo zenu hayi izingubo zenu imebheda 12 Kepha manje kusho uJehova phendukelani kimi ngenhliziyo zenu yonke nangokuzila ukudla nangokukhala nangokulinda. uthi lithizwe uNkulunkulu umlomo kaJoel ukuthi nokuba kunjalo likhona ithemba ngoba uNkulunkulu siyakuyavela ukuthi uletha lesi simo sinjengalesu kwindlela enye ejudgment kaNkulunkulu ejezisa isizwe ngenxa yokungasiphathi kahle ngenxa yesono esikhona esizweni kodwa manje uthi umbhali nokuba kunjalo kukhona isimo njengalesi lisekhona ithemba elokuthi isizwe masibuyele kuphi enkosini masibuyele kuphi kuNkulunkulu masibuyele kuphi kuJesu ngoba akukabi late ngithema ngibheka le ukuthi thina singabantu abasha uma kuvela lento uthi nokuba kunjalo masibuyele enkosini le ndaba ayiqali njengoba usindisiwe ngoba ngeze usindisiwe kepha kukhona la ubona khona ukuthi ingathi bese ngibuyele emuva enkosini kepha ngithema ngibheka na uthi sihlehle sibuyele emuva kakhulu ukuthi indaba ayiqali la iqala le emuva kuAdam ukuthi uAdam ngoba sonke sasikuAdam noma kuthiwa sasingakazalwa singakafiki emhlaba kodwa sasikuAdam sonke sasikade kukhona lokudlela okukhona phakathi kaNkulunkulu nomuntu ngoba masithi buyela kushuthi uke waba kule position wasuka kuyona kepha manje kuphinde njani uphinde ubuyele manje ngiyayithi uma khuluma nomuntu noma yabe imupho ongasindiswanga ngithi mina
hayi empeleni sibuyela kuNkulunkulu njengoba sasikuyela vele uAdam. Kwakukhona ubudlelwano obukhona phakathi kwethu noNkulunkulu uAdam. Kepha lobo budlelwano lobo banqamuka ngenxa ye-disobedience noma ungamlaleli uNkulunkulu kuAdam noEva. Kwaphela lobo budlelwano lobo phakathi kaNkulunkulu nomuntu. Kepha uNkulunkulu wayenza icebo lokuthi kube khona futhi kube khona indlela ukuthi umuntu aphinde abuyele kuNkulunkulu. So indaba ilapho ukuthi noma ungasindisiwe ke manje nawe umele ukuthi ubuyele kuNkulunkulu ngoba isona lesidala ukuthi kube khona ukuqhekeka phakathi komuntu noNkulunkulu. Ngoba nalapho mawubheka yabona ukuthi indaba ingesono kuyo yonke into esingayibala eyenza kube khona wonke umonakalo ngoba even ngisho imvelo yonakala kusukela lapha empeleni ngenxa yesono esafika ezweni. Sacorrupta umuntu kwagcina lapho sahamba saphinde sacorrupta nemvelo qobolwayo. Ingakho nemvelo kwabanzima ukuthi ikhiqize ngalendlela le ekade idale ukuthi ikhiqize ngakhona. So namanje yabona ukuthi kulimala imvelo ngenxa yani yesono somuntu. Itshala zazingenzanga lutho kepha nazo itshala siyibona zilimala ngenxa yani yesono esingenile. So namuhla kuyi-challenge ukuthi wena umuntu omusha la ukhona khona ubuyele enkosini uzoba nobudlelwano obusha noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uzokugcina kube yilento ayifunayo sibe khona. So lithizwe akukho late lithi buyelani kumina ngenhliziyo epheleleyo hayi inhliziyo ewuhalf noma total ngoba there's no way ukuthi ungakhoza uNkulunkulu ngenhliziyo ehlephukileyo, inhliziyo divided ngoba uMateyu 26:24 uyakuveza ukuthi there's no way ukuthi ngakhonza omaster ababili at the same time. Lithi angeke kwenzeke lokho. Ingakho uNkulunkulu wathi masize kuyena ngani ngenhliziyo egcwele hayi inhliziyo ehlephukile ngoba uma ihlephukile akunakwenzeka ukuthi umuntu uMkhulu ngokupheleleyo. Ngiyathanda noma ngoba lithi lona njengoba lithi ngeke kuze kwenzeke lithi uzodumisa le nomunyanye le udumise le. Ngamanye amazwi hla yikho into ethiwa uhafu. Mase siconclude yikho into ethiwa uhafu. Isaydo ngapha noma ungala. So uNkulunkulu uyasimema ukuthi size kuyena ngenhliziyo njani egcwele ukuze sizokwazi ukuzinikela kuyena ngokuphelele in terms of ukumkhonza nokwenza umsebenzi wonke uNkulunkulu asitshela ukuthi siwenze njani ngokujabula singafoswanga ukuthi sizokwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngoba sisenza ngani sizenza ngenhliziyo egcwele hayi inhliziyo ehlephukile. Uthi size njani ke siyafasta futhi kube khona nokulila. Ngicela ukufunda ngesizulu lapho ngifundela ngesizulu lezo ndawo lezo. Nangokulila ukukhombisa ukuzisola phambi kaNkulunkulu, ukuzithoba phambi kaNkulunkulu, ukuletha inhliziyo yakho yonke phambi kaNkulunkulu. Siza kuNkulunkulu nenhliziyo edabukileyo. Siza kuNkulunkulu sina humility ngoba sibona isono esisenzile phambi kaNkulunkulu esifanele ukufa. Kepha uNkulunkulu uyasimema ngomusa wakhe. Empela fana ngabe masona njalo uNkulunkulu akana sikhathi sethu fana nje abavela sibulala siqaphele ngathi. Kepha uyasinikeza futhi ithuba lokuba sibuyele kumuva sibuyele kuyena. Indaba yomusa hayi iyabonakala ukuthi akusinto yamanje ibivele ikhona uNkulunkulu bevele khona ebonisa umusa kumuntu. Umuntu wakhe amdala wamthanda manje ufuna uzobonisa ini ke ukuthi yamthanda even noma esonile kepha amvulela ithuba lokuthi abuyele kuyena. Angifunda u13 Nikabule inhliziyo
hhayi izingubo zenu. Awume lapho-ke lithi krebhule ini ke inhliziyo hhayi izingubo. Kwa-Israyeli ngokujwayelekile bekuthi uma kukhona isimo esimbi esenzekile uma ufunda kaningi lapho kunokhona umonakalo khona into yokuqala beyenza ukukrebhula iy'ngubo beyigcobe umlotha nje uJobe azahlala khona lapha endaweni lapha emlotheni laphana ukukhombisa ukudabuka ayenakho. Kepha inkinga enkulu manje ukuthi ngenza abanye babekwenza ngenhliziyo vele ukukrebhula ingubo kwakuhambisana nokukrebhula inhliziyo. Kepha kwabanye kwakungenjalo. Kwabanye was just an act ukuthi kube ngathi hayi badabukile nani. Kepha la uJoel uthi noma uNkulunkulu uthi makukrebhuke inhliziyo lokudabuka makubonakale ngaphakathi enhliziyweni. Lelo shintsho malibonakale kuphi enhliziyweni. uNkulunkulu kakade vele ebenandaba nokwenza komuntu kwangaphandle. Ufocuse kakhulu endabeni yangaphakathi lapho wena as individual uba nesikhathi lapho uya phambi kwaNkulunkulu khona uzomembulela inhliziyo yakho. Ukudabuka kwenhliziyo akukhona ukuthi mhlawumbe nje singabantu bakaNkulunkulu ngesisi siphambuko noma sibe nomcabango ophambene noma senze izenzo eziphambene noNkulunkulu. Kepha ukumbulela uNkulunkulu khona lokho yona leyo mcabango leyo zona lezo zenzo lezo ngake ngathi even noma kwesikhathi kukhona into eyibiza ukuthi kwenziwa yini empilweni yami sengisindisiwe kepha ngisazizwa ngathi nginomona ngizizwa ngathi ngiyashesha ukulimala yonke into oyizwayo empilweni yakho leyo iyona into leyo ofanele ukuthi uye kuNkulunkulu nayo phambi kwaNkulunkulu uzomembulela yona. Kwesikhathi siba even nempakamo phambi kwaNkulunkulu eyenza ukuthi even noma sengingedwa ngingakwazi utshena uNkulunkulu lento uNkulunkulu ayibonayo uNkulunkulu akusho akayiboni kepha ufuna wena ubone ukuthi nje bese uthi Nkosi nazi ngiyazenjalo phambi kwakho. Ngiyakutshela uzowuzwa umehluko walento leyo ucabanga ukuthi ngiyakwehlula. Ngoba uNkulunkulu ufuna lokho ubudlelwane obuseduze lapho umngane wangempela okwazi ukumbikela yonke into nongeke mina uzibike kumina. Even inkosikazi angeke ayisho kumina kodwa akwazi ukuyisho enkosini ngoba inkosi umngane omkhulu wami owakhe wakho. Manje ke akusho ukuthi uma umuntu omusha kuthiwa hayi wena uzophisa noma kanjani nje wena noma ungayanga enkosini noma ungazange uyokhuleka wena noma ungafunda iBhayibheli ushilo uthanda ukudela ngaphambili ukuthi akafuni ukugcina ngokukhuleka kuphela kepha ufuna ufunda izwi laNkulunkulu akhuleke kwenza kanye konke kuhambisane kahle konke lokho ngoba kuyadingeka ukuthi zonke into ihambe kanye kungabi bikho kusala eceleni ukuze sizokwazi uNkulunkulu simazi kangcono sazi ukuthi yini ayifunayo yini angayifuni. Umthandazo yini oyithandazelayo ukhuluma nobani akwazi ukukhuluma nomuntu ongamazi kepha sikhuluma nobani umngani wethu uNkulunkulu. So lithi masingagxile ey'ntweni zangaphandle ngoba sifuna mhlawumbe kuthiwa hayi cha khona hayi la ntombazane noma la nsizwa hayi iyabonisa iyamthanda uNkulunkulu. Uthi ngani ubona nje ngendlela egqoka ngayo cha iyamthanda inkosi nangendlela akhuluma ngayo khona izinto esizenza ngoba sifuna abantu becabanga ukuthi kepha lithi izwi masizwe nenhliziyo phambi kaNkulunkulu yona into ayifuna kakhulu uNkulunkulu. Singakwenza kuye nokunye but it's not enough. Angifundela futhi ingxenye le yesibili kuye lo 13. Niphendukele kuJehova uNkulunkulu wenu ngokuba yena unomusa unobumnene. Ayibambe lapho ke. Uthi masiphendukele kuphi?
enkosini noma kuNkulunkulu ngokuba yena unani unomusa aphinde benani futhi enye nebumnene ngosho ubumnene ukuthi kodwa ke uNkulunkulu unothando usinikeza ini ke uthando esingaludeserve kepha asiphe lona uthando ngoba thina sinalo uthando yena unothando usipha lokho esingakudeserve umusa wakhe uNkulunkulu ugracious ngalo ndlela leyo ukuthi asiphe lokho singakudeserve and he is merciful mayithi angazi manje isho kahle manje mayithi umnene uNkulunkulu khona besifanele ukufa thina sisifanele ukufa kepha uNkulunkulu wakuthatha lokho kufa ngoba uyena ongena ezicathuleni lapho thina bese singene khona kukhona izinto uNkulunkulu asincedile kuzona okufanele ukuthi ngabe thina ngabe sijezile ngakho kepha uNkulunkulu wangena ngoJesu wakufike wangena esicathuleni zethu wafike wathwala ububi thina ofanele thina athwala ukufa okufanele thina so uNkulunkulu ebenomusa sukela emandulo aqale kwiNew Testament ukubonisa lonto leyo ukuthi uNkulunkulu ebenomusa manje lo musa nanamuhla usekhona ukhonela for mina nawe wena umuntu omusha ukuthi uthabathe isikhathi sisekhona nawe ube ingxenye yesizwe sikaNkulunkulu uzothi umuntu omusha ukwazi ukuphila impilo ehlukile kunempilo ejwayelekile eseyamukelekile futhi kulomhlaba nakulesizwe sakithi nasezweni lakithi South Africa kunezinto ezamukelekile nje vele kuthiwa hayi this is the way of life kepha thina siyakuphika lokho zakuyona manje simele kubabonisa ukuthi injani ngenkambo yethu indlela esiphila ngayo fanele ibonise ukuthi iyona impilo yangempela yile yokuphila unoNkulunkulu uthathe izinqumo ezehlukile nezinqumo zakulomhlaba lithi uyephuza futhi ukuthukuthela lo Nkulunkulu lo womusa uyephuza ukuthukuthela awucabange nje mina uyangane emncane nje enjeyana nje uma sephambukile ngiyithole sengithukuthele nje ngitshela ukwatisa ingane encane kangaka kodwa ngiyithole sengithukuthele bese kuyabuya ukuthi kodwa nami ngiheva njengaye phambi kaNkulunkulu so why ngeke apply umusa uNkulunkulu awuletha kumina ukuthi ngiphuze ukuthukuthela uNkulunkulu uyasithanda ngale ndlela ukuthi uyasazi ukuthi kuyesiphambuke kepha futhi uyafuna sibuyele kuyena ukuba uNkulunkulu ebeka nawe lo musa loyo noma lokho phuza ukuthukuthela ngabe la endlini lapha ngaba sisekho sonke la endlini la ngoba ngabe vele eshaye ngempukwana eshaye ufe ngoba yini vele uNkulunkulu angaphila singekho thina kepha ukhombisa ukusithanda nomusa esibekezelela lithi futhi unothando oluningi uthando linalo uNkulunkulu liyachichima manje lo uNkulunkulu njengaloyo kungenza kanjani ukuthi ambule noma avule izandla ukuthi simamukele thina sichuze umbalekela ngoba uNkulunkulu sengishilo kwakhona ekuqaleni uNkulunkulu kwakhona vele obudlelwane obukhona okwanqamuka kuAdam manje akukhona into nje yamanje uNkulunkulu vele usibusela back lento yakhe ayifuna vele usibe naye phakathi kwakhe na uNkulunkulu lobudlelwane lobo ukuthi njengoba banqamuka kepha sinalo ithuba lokusibuyela kuyena even nanamuhla noma ngabe imuphi umuntu omusha ofila ngathi inhliziyo yakhe ake ngithi ngemabomu ukuthi ibisuhafu uyazi ukuthi masithi ibisuhafu
kepha likhona ithuba lokuthi sibuyele ngokuphelele enkosini. Imiphumela yakhona iyabonakala futhi ukuthi uNkulunkulu usekhona, even nokusinikela wena qobo lwakho sibone njena la enkonzweni usinikela ekwenzeni nje izinto. Zikhona into eziba ubufakazi bakhona. Ufakazi ke akusiyona into esuku olulodwa ngoba kwesikhathi mhlawumbe ngakwenza esukwini olulodwa nehamba iphele. Kepha yona sizoyibona uma ukuthi i-real ngempela, siyibona ikhona iphila isikhathi eside. Indaba yokuba senkosini is not about ama-feelings ukuthi ngizizwa ngathi nje namuhla. Ihambisana nalo leyo, ihambisana neqiniso, iqiniso izwi kaNkulunkulu. Ngithandile manje uthandiswa ukuthi uzozinikela even nokufunda izwi ukuze endleleni ungeke u-apply kakhulu zama-emotions. Ama-emotions eza emva kuba usujabuliswa ukuthi uliqinile izwi kaNkulunkulu. Hey, namuhla ngike ngabhekana ne-challenge yokuthi either ngiyona noma ngiba uNkulunkulu. Uthola ukuthi ubambelela uNkulunkulu. Hey, beqhamuka into injabulo ekhona lapha ithi awu ngiyabonga Nkosi, awu nganqoba namuhla. Yabona ukuthi ama-emotions avela nini? Avela emva kuba usu-apply izwi kaNkulunkulu. Kodwa hayi ukuthi ama-emotions angaphambili ngoba azokudukisa bese izwi lakho lisala ngemuva ngoba ama-emotions ayafika andlule. So it's not about ukuthi apply ama-emotions kakhulukazi. Kunencwadi esike sayifunda esikoleni sifundisa la ngithisha wami la phambili mamdumisa. Incwadi eyibhalwe omunye ulapha nje umama Mbanjwa. Incwadi enesihloko sithi Youth Minister. Kukhona into ayishoyo ukuthi lesigaba sokuba umuntu omusha, isigaba esibalekile, khona isikhathi lapho kufanele bethathe khona inqumo khona. Ukuthi ingakho abantu abasha befanele ukuthi banakekelwe kakhulu, basizwe even nakulezo nqumo lezo asebeqala ukuzithatha. Ezinye into ayishoyo, ziningi ayishoyo, kepha ileyo kaze engithe ibaleke kakhulu ukuthi abantu abasha at some point khona inqumo bazoyithatha. Futhi okubi ukuthi kwesikhathi ababi bodwa uma bethathe inqumo ukuthi sekunabangani abakhona, sekunabantu abakhona baseceleni ababenza bethathe ezinye inqumo ekhona. Njengoba sibabona abanye ema-university, abanye nje esikoleni high school, abanye emsebenzini. Kunabantu abakhona lapho abaphila nabo, abaphili bodwa. So baba i-influence ngesikhathi labo bantu abalapho phambi kwabo. So kubalulekile ukuthi abantu abasha basizwe ngezwi kaNkulunkulu ukuthi noma bethatha inqumo zabo zibe yiphusile ngoba zincike ezwini kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzobanikeza i-wisdom ukuthi bekwazi nokuthatha inqumo. Kulesikhathi khona isikhathi lapho ungekho sure ngestep ozosithatha noma ngabe yini empilweni. Kepha uNkulunkulu uma ekhona ephila futhi uxhumana naye umbikela konke into kwenza kungabi nzima kangako ekuthatha izinqumo okuyizona zona ngoba ngeke sihlale siphambi kwabo thina abazali thina omalume thina obaba ngeke sihlale siphambi kwabo kwesikhathi abekho phambi kwethu kepha sithemba uNkulunkulu ngabo. Umbuzo ukuthi kuzokwenzeka kanjani uma singekho phambi kwabo ukuthatha isinqumo kusingasona. Kuzokwenzeka uma benenkosi. Ngicela siye kuMahubo. Mahubo chapter 1. Ngicela ngifundela kusuke ku1 kuyogcina ngo6. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zabanye, ongemi endleleni yozoni, ongahlali enkundleni yabakolodayo, kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozidla ngomthetho wakhe emini nobusuku.
ololiwe ngasemfuleni yamanzi, othela isithelo sawo ngesikhathi sawo, oqabu ngalawo lingabuni, nakho konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla kukho. Ababi abanjalo kepha banjengamakhoba aphephethwa ngumoya. Ngalokho ababi abayakuma ekwahlulelweni, nezoni ebandleni labalungileyo. Ngokuba uJehova uyayazi indlela yabalungileyo, kodwa indlela yababi yobhubha. Ulungisa u4 waphinde ufunda u4 ababi Abanjalo. awuphinde futhi ushintshe ithona uphinde futhi Ababi abanjalo. abanjalo ayisiyasazi uyabona ukuthi iyefana into leyo kepha kuhluka indlela nje oyikhipha ngayo bazalwane sesishilo ukuthi umuntu omusha endleleni ezehamba laba phila khona abaphili nathi isikhathi eziningi futhi isikhathi esiningi baspenda kakhulukazi bengekho phambi kwethu okusho ukuthi maningi amathuba ukuthi la bekhona khona belingisele leyo ndawo leyo yokuphila elapho ngoba kunabantu abangayibona abazalwane abazozama ngakho indlela yokuthi beba influence ngamazwi nangendlela yokuphila. Siyazi ukuthi umuntu thina ngokwemvelo yethu sisuka sisalwe sinesono impande zethu zinenhleso yesono even noma usindisiwe iba khona leyo nto leyo efuna ukubuyisela back la sisuka khona bese kuba ngathi kubalula uma kukhona abantu abazo-influencer ngaleyo mpilo leyo yokuphila impilo yesono. Kepha izwi kaNkulunkulu linamandla even noma sekunjalo. Manje ke abantu abasha ngicela ukuthi beyibuke ngeso elihle le ndaba le uma bebheka nangi lo muntu lo okukhulunywa ngaye la esini kaNkulunkulu uthi ubusisiwe umuntu onjani ukufunda isizulu lapho. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi. Okay, ibambe lapho. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Uma ulibheka ngolimi lakhona lesihebheru le ndaba ethi ubusisiwe empeleni ngesingisi abantu bethi ubusisiwe kukhuluma empeleni ngokujabula. Injabulo hayi nje injabulo eyodwa. Thina ngesizulu sithi injabulo nje asinazi ukuthi injabulo kepha ukuba likhona ukuthi bezovela lisibuningi indegama leli ukuthi ubusiseke ngobuningi ubusiseke ngomntana unenjabulo echichimayo umuntu njengaloyo lithi ongahambi ngani ke ngezinto zababi umuntu lo ihabit yakhe indlela hamba ngayo uhamba ngendlela injolo yakhe akahambi ngani ngeziloko zabambi uma ulibheka futhi uqhubeka lithi futhi akami endleleni yezoni futhi akahlali kuphi yabona ukuthi namavebe amathathu lapho ngoba indaba iqala lapho ukuthi kunempilo oyiphilayo ezomuntu omusha le ndaba ukuthi wena uyahamba futhi kumele ukuthi kunempilo oyiphilayo njengoba usindisiwe kunempilo oyiphilayo masithi uyahamba kuphi kule mpilo oyiphilayo so ezuhamba sokhona imisindo eqhamukayo eceleni lesikhuluma ngayo abangani
ngabe ihlobo emndenini nani eqhamukayo eziqala ikhuluma ngapha ezuhamba usuyaqala uyama inkathi uma wenzana manje uthatha attention noma ulalela labantu laba kushoyo manje usumile kuhamba uhamba kulona wasuyama usulalela inke lento abayishoyo bese istep sesithathu usiyenza njani ke usiyahlala shuthi usiphila manje nabo usiphila impilo kanye nabo kepha lithi izwi ubusisiwe umuntu ongayenzi into leyo ngeke uyenze lento leyo uma umazi lo ophila kuwena ukuthi ungubani uqinisekile ukuthi le ndlela ohamba kuyona uyayi-understand ukuthi ubhekeni abangani bazokhuluma vele bekubiza ngebhari insizwa manje beka amagama khomba unganandaba lento leyo nje ethi wena kugcwele iBhayibheli ekhanda bese bekakhuluma kanjani into yazi iBhayibheli egcwele ekhanda wenza njani uyaphoxeka ngoba kuzwakala kabuhlungu kepha umnesiqinisekiso ukuthi la ukhona ukuphi vele bazothi bekusho usunako vele ukuthi bazokusho ngeke indlebe yakho izikulalela into abayishoyo ngicela ukuthini hayi kumnandi bekusho singaqamba amanga kumnandi kepha understand ukuthi ungubani ukuphi angeke lonto ikwenze ugcine usiyohlala nabo ngamazi usiyophila enye impilo abayiphilayo kepha uzonakalela ukuthi wena ubusekile wena uphila kanjalo ungahambi ngendlela zabambi indlela zabambi azinawo umphumela omuhle into yokuqala kufanele uyazi leyo zisa kuphi zise kufeni ezisa kwi-judgment kaNkulunkulu engeke izibe mnandi sesifundile ukuthi sibone isizwe ukuthi uNkulunkulu usijaje kanjani ngenxa yobubi esibenzayo kepha omuhle akanjalo akaphili ngendlela yezoni futhi akahlali nezoni futhi akayilaleli izoni ziyakhuluma ukuthi futhi awuzizwa ukuthi ithini uverse 2 uthini na Kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Lithi ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova uNkulunkulu kuyena utshale lento emenza akakwazi ukuzwa enye into kepha ezwe injabulo ingakho lithi ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova bayibeka kanjalo lapho ukuthi it's in the law empeleni lithi kusezimfundisweni zikaJehova kunemfundiso ekhona ezwini kaNkulunkulu lapho umsufundile khona kugcwale injabulo enhlizweni yakho into izokhibuyele lapho kuthandiswa ukuthi izwi kaNkulunkulu yilona elingasiza ekuthini sihlale kulona ezabantu abasha uzothola ithuba lokulifunda izwi kaNkulunkulu uwedwa kepha futhi sikhona isikhathi la uzolifunda khona nihlanganisiwe niqoqwe ndawonye ukuzofundiswa izwi kaNkulunkulu even nje amaBhayibheli study kusiwona abantu abadala iBhayibheli study yomuntu osindisiwe osemusha kwesikhathi even noma ungasindiswanga uyi-attend ngakusiza ngoba izwi kaNkulunkulu malikhuluma linamandla ngakunceda even khona lapha kepha kosindisiwe gauge kosindisiwe ukuthi akabe khona lapho kuhlanganwa khona ukuze phela azozwa izwi kaNkulunkulu
akwazi ukugcwala intokozo bese sithi intokozo kungengoba izwi kaNkulunkulu eletha intokozo. Uma kukhona enye into eletha intokozo ngizokutshela ukuthi lonto esikhashana izoshabalala. Akuyona into real leyo, i-fake leyo. Kepha izwi kaNkulunkulu ilona liletha injabulo kumuntu. Ilona liletha ukwambuleleka engqondweni nasenhliziyweni. Ngoba liletha ukukhanya. Liletha imfundiso. Ngoba ikhona imfundiso esuke ikhona okhule ngayo, kepha izwi kaNkulunkulu lilethe imfundiso ozophila ngayo. Hayi imfundiso le elifica ikhona yasekhaya, yasemphakathini, yasesikoleni noma ngabe kuphi khona khona. So kufanele kube isinqumo leso umuntu omusha afanele asithathe lokuthi mina ngizosinikela ekufundeni izwi kaNkulunkulu, ngizosinikela ukuya endaweni abantu abasha behlangane khona ukuzokhuluma ngezwi kaNkulunkulu. Kuba intembi ukuthi abantu abasha kasiningi bayabaleka kepha isiphetho ekhathini eziningi sibalekile ukulimala la besebeya khona. Angazi kwenza kanjani ukuthi umuntu lapho ezofikela imali khona. Esebonile futhi ukuthi vele ngokujwayelekile umuntu esuka enkosini aphume enkosini ahambe. For sure la esuke eya khona abantu abaningi bayalimala. Ubaba umenshile indaba yokuthi noma ikhona le prevention le yokuvikela i-HIV nani ukuthi akukunikeza igunya lokuthi upractice ucansi outside of marriage. Ngoba noma ngiwavikeleka from HIV nani kepha ukucorrupteka ngaphakathi awukwazi ukuvikela lonto leyo. Futhi kumuntu osesiniswe ngempela uma enza isono uzubuhlungu ngaphakathi. Khonto iswaye buhlungu. Uma ngempela wasiniswa ngempela leyo buhlungu la ufuna ubuzwe ukuthi uma enza isono angikwazi ukuhlala ngiphila ngiguilty kanje ngasesikhathi. So it's better ukuthi ezinto singazenze all nokuthi sizele sifile guilty all the time. Ize ihamba ifike nala usungaphakathi ungakuzi ukujabula usula ngaphakathi ke manje endlini yokukhonza. Ngoba yini awuzizweli unoNkulunkulu ophilayo ngaphakathi. So bese bayamfanisa lapha ukuthi lithi uthufu noma uqhubeka lithi uyajabula kulona izwi kaNkulunkulu. Futhi uyameditate kulona. Kuhlale kunalento le eculayo ngaphakathi. Inento ekhulumayo, kunevesi lekweshilo, kunencwadi le lokuyinkeneneza ngaphakathi kuwena izwi kaNkulunkulu. Umama uBinyoni sesimbona lapha ezo recite amavesi lana nani. Leyo ungayithatha ibukele phansi into leyo. Iyahlala ngaphakathi. Ibese all the time uhamba khona kuba ngathi ingoma nje entsho izwile lokhu idamana ibuyela yona nani nalo izwi kaNkulunkulu lenza kanjani. Kunamavesi lokhu eqhamukela nje eqhamukela ucabanga loyo kungalula ukuthi ephume endleleni. Akulula uma kunezwi kaNkulunkulu elikhulumayo nawe again ukuthi awujabule enkosini yakho futhi ithokozani noma imapha vesi othuna le enhlizweni yakho. Why kuzokwenzeka uma izwi kaNkulunkulu ulifunda lingene la engqondweni bese uyalehlisa liye kuphi enhlizweni ngokukholwa. Lithi insizwa inqoba kanjalo ukuthi iyona ndlela ongaphila ngayo ukuthi ke uma ulonda izwi kaNkulunkulu enhlizweni iyona ndlela leyo uzokwazi ukunqoba ngayo ngoba uma lelizwi leli olilonda enhlizweni sekhona isiphithiphithi esenzeka engqondweni ngoba amehla ayabona kwenzeka isiphithiphithi engqondweni. Lesiphithiphithi lesi sizosizwa ilezwi elila ukuthi hayi
usuke saba bese izwi likunikeza ukuqina lelizwe la enhlizweni, hayi izwi olizwe ngomama, olizwe ngobaba, olizwe ngosisi nana, izwi likuwena ilona lisikhathi sokunqoba. So ngaleyo ndlela leyo ngeke usukwazi ukumeditate ubusuku nemini kulona izwi kaNkulunkulu. Njengenkomo, inkomo uyibone ifika idle emini bese inikeza isikhathi lapho ingasadli khona, iyoquba phansi lapha, ayikolala iyaquba, bese ibona ihlafuna mangathi ihlafuna lapha inkomo ayisadli itshani, isibuyiswa lokho ade kudlile, iyakuhlafuna manje, iyakuhlafuna. Nathi simele kusenze kanjani, lo sikudlile siyakuhlafuna ukukhuluma kuminene, umne ukukhuluma kuwena, ngixoxa ngapho nje, yayibona indaba. So ngaleyo ndlela kuzoqubula injabulo, bese lithi ke ngokwenza njalo sizofana nani ke, sizofana nani nesihlahla esitshalwe thini ngesiZulu, ngasemfuleni wamanzi. Isifana nesihlahla esitshalwe uma usibheka kwi-Hebrew lithi bayibiza nge-transplant, ukuthatha ngisho isentini, ukuthatha isitho somunye umuntu uyosifaka komunye umuntu, uthatha isihlahla kule ndawo lethizeni uyositshala lapha kule ndawo leyana. Nakhona usitshala kuphi? Ngasemfuleni, hhayi umfula lo odalwe ukuthi izulu lina nani nani, kepha yenziwe le ndawo leyo umfula, yenziwe ukuthi kube khona amanzi. Ngamanzi kunenhloso ethizeni ukuthi ngithathe lesihlahla ngizositshala nayikhole so bazalwane, thina sifaniswa noma abantu abasha, umuntu omusha ophila kanjalo ufaniswa neso sihlahla esinjengaleso, ukuthi ususiwe lapha ya wazotshalwa la ngasemfuleni amanzi. Kukhona ukuthi lamanzi azohlale khona ngaso isikhathi, ngoba kuona amanzi enza ukuthi khona imvula liyana cha, amanzi okube nohlelo ukuthi abe khona iwona uzonisela ngaso lesihlahla lesi esisuswe kuphi kwenye indawo sazotshalwa la, ukuze amanzi sithola amanzi ngaso isikhathi. Uyayibona indaba ukuthi uNkulunkulu unehlelo ngawe umuntu omusha, awukho kuyena nje ukuthi ube kuyena ngephutha, kunenhloso. Ukhona futhi isaplayi uzoyithola kuNkulunkulu ukuthi ukuze ukhule. Uma usukhula bese liyaqhubeka ukuthi uzothela izithelo ngesikhathi saso. Lesihlahla lesi sizothela isithelo ngesikhathi saso. Ngamanye amazwi kushuthi kune-process ekhona, siqala singaka, sikhule njalo kuze kufike lapho khona sikwazi khona ukuthela khona isithelo ngesikhathi saso. uNkulunkulu ayikho into eyenzeka ngephutha. Yonke into njengoba uqala ungena ukusindiswa, kunendlela ukhulise kuze kufike isikhathi lapho khona uthela khona ithelo. Angeke uze ukhule nje kuthiwa isikhathi esikhulile kepha singatheli ithelo. Kepha futhi ku-understandeka uma usakhula ungakatheli ithelo, siyazi ukuthi usakhula vele. So umuntu omusha kumele ebe kuphi khona, ebe kwi-presence kaNkulunkulu, akhule khona, azafike khona lapha khona athela khona isithelo ngesikhathi sokuthela vele. Futhi lithi amaqabunga khona awaboni. Futhi umuya lepho noma Israel siyazi ukuthi icondition yakhona indlela yokushisa, umhlabathi wakhona ngomthetho fanele ngabe uma sekushisa fanele ngabe izihlahla zonke zibune amaqabunga khona, ukuze zonke amanzi abe khona emzimbeni wazo. Kepha lesihlahla sihlukile, lesihlahla lesi kuthiwa sibuni, shuthi even noma ngathiwa sibhekene nayiphi condition, sibhekene nasiphi isimo esikhona se-weather, noma ngabe kushisa kangakanani, asibuni sona, ngoba kunalamanzi esiwatholayo, supply esiyitholayo. Uthi kukho konke akwenzayo
uyaphumelela kukho lo muntu lo ekukhulunywa ngayo la ngicela ungifundela kwa lapho uthi ukho konke akwenzayo kwenza njani nakho konke akwenzayo uyakuba nenhlahla kukho. lithi uyaphumelela kulokho akwenzayo. Mhlawumbe ngangaba umcabango wethu uthi hawu masenkosini futhi ngizophumelela ngibe nemali ngibe nemoto cha kepha ikakhulukazi uyaphumelela kukhona konke izinto lezi esingayibazi ezimo spiritual kuzona uzophumelela kukhona uzokwazi ukukhula uyakwazi kwesikhathi izaswaye abaningi bezibeshumele kakhulukazi ngokuthi uMsenkosi uzoceba nani uyibuza pho yini pho mina ngicela mhlawumbe uzukhohlwe ngakusise ngapho okuningi okumo spiritual thothi uyakhula wena yabonakala indlela yokuthatha inqumo indlela ocabanga ngayo indlela osiza ngabantu ngayabantu even umncane ungako ungenamali ungenalutho so asingayibheka kakhulu ngisohlangathini nani lokuphumelela ngokwezimali nani mhlawumbe uNkulunkulu angakueda nalokho kepha kakhulukazi impumelelo yomuntu omusha ngaba ukuthi uyakhula spiritually uyakwazi indlela yokuthatha inqumo zakhe eziphusile ube senkosini ngayo indlela ongacabanga ngayo. Bese ke indaba iyashintsha ke manje lithi abambi abanjalo abafani nalomuntu ongenhla lo okukhulunywa ngayo la uma uyibheka futhi ngapha ngenhla ikhuluma ngomuntu oyedwa kepha mase likhuluma abantu abaningi uthi abambi yabona mase ngabantu abaningi yayizwe ukuthi ithini manje ithi wena most of the time isinqumo ozosithatha esihle akuvamisile ukuthi kube i-crowd thizeni hawu babele bahamba ndawonye bathatha isinqumo nje bebe i-crowd benjeyani akwenze isikhathi esiningi vamise ukuthatha isinqumo wedwa kepha mawubheka ebubini vamise ukuthi kube hey abanje icaba labantu nje so itshena ukuthi isinqumo osithatha uzosithatha uwedwa engekho umngane wakho engekho lona kepha ebubini ingakho ngathi kune plural form uma ikhuluma ngabantu abambi lithi abanjalo kuthi kodwa bafana nani ke awufundele isizulu lapho kepha banjengamakhoba aphephethwa ngumoya banjengamakhoba aphephethwa umoya amakhoba mhlawumbe into njenge manje umvila unakho nokolo wenu unalo into leyo ukuthi kwesikhathi umukolo bebevula labo ukuvula bese befuna beendaweni le ephakeme ngathi inomoya bese bewuthulula kanje lokho ngamakhoba kuve phusha umoya kushona le bese kuthi lokho kufunakala vele lokho ukolweni lo khona kuhlala kule ndawo abafuna kuhlala kuyona makuthi ngena kuyibhintizeni ngena kuyibhintizeni so uyabheka ukuthi lokho kungafuneki kuyayikhashela khona awukhiphi wena kuyayikhashela khona so abantu abambi kuthiwa abafani nokolo lokufunakalayo kepha bona bafana nani nalama bathi yini amakhoba yes so abanayo ngisho even isisindo yabona ukuthi uma ngathi ulalela umuntu onjengaloyo ulandele umuntu onjengaloyo umuntu ophushwa umoya ongakwazi ongasisindo ngoba lo moya lo ukwazile ukuthi ungawuphusha ukolweni uhambe lo moya kepha bona bahamba nomoya abanasisindo abaphethe lutho empeleni abanalo into kaNkulunkulu efunakalayo so asikwazi ukuthi ke ungalalela umuntu onjengaloyo ongathi noma kufika izimo thizeni angakwazi ukuma phambi kaNkulunkulu so fanele ukwazi ukuthi uma ulalela umuntu ongakholwa ulalela into nje empty into engana weight